Sawubona ingane zakwethu. Wengane zakwethu ngicela uqale ngidlulise nokukhulu ukuthokoza kusizwe uMangobese. Mkhuleko. Ngiyabonga dadewethu. Abantu bayazama ke ngamandla ukusixabanisa mina noMangobese. Hayi kimi khohla mfana wami akulula nje. Akulula ngoba izinto engizenzayo angiyithunywa. Ngiyayikhethela ngiyindoda. Uyabona njengoba ngasukumela izwe ngimncane kuze kube namhlanje. Abanye bangibona lapha ngoba sengilekelela uMangobese sekuyimabazi ubuso bami. Uboka uhlehla ubuyele ku2016 2017 uyofunda amapost kaTjatha ukuthi uTjatha wayibhala kuthini mayikhuluma ngami. Abantu bengakangazi. Angifiki mina nokusebenzela umphakathi. Angifiki futhi nokuxovwa. Angixoveki, angithengeki. Ayikho imali eningana nobudoda bami. Angeke sibe khona. Wonke umuntu ofuna ukunginika imali ehamba nombandela ngiyayibonga. Umuntu onginika imali yokuthi angihambe nezinsizwa ngiyokwenza umsebenzi othile somewhere ngiyayemukela. Kodwa make yaba nombandela wathiwa kuyenza ukuthi ngaleyo mali angibe ngisayithatha ke leyo mali. Hayi namhlanje kusukela ngimncane kabi. Niyabona udadewethu uMangobese ngingomunye wabantu abasuka kwaNongoma ngeyami imali njalo mayebize imatch. Mina isiphiwo uNkulunkulu angiphe sona emhlabeni uthando. Ngiyesekana mina bafowethu ngeseka ngisho abantu abangengeseki mina sidala. Ngisho ngangangeseki mina ngiyoqhubeka ngweseke uDu. Ngiyesekana. Njengoba nibona ngihlanganisa izinsizwa lapha phezulu, angiyena umnikazi wale match. Ngizokwenza engakwenza ngomhla ka24 March 2025 mhla izalwa lenhlangano okuthiwa iMarch and March. Ngafika ngazoyeseka. Namhlanje ngithatha izinsizwa ezigibelela ngemali yazo, eyishiya imndeni yazo, eyishiya abazali bazo, eyishiya izingane zazo, zathi sizomlalela uphakela umthakathi mayethi akuyosekwa lenkosazana. Uma uthi ke wena uzama ukungixabanisa naye, uzoxabana wedwa nomoya omubi. Mina ngikhulumi noMangobese zonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu. Ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku. Kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye. Ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu ngeke kuze kwenzeke. Mina ngiyindoda ngafundisa ukuthi ubudoda yini. Ngeke ngihlale nginamathele emfazini womuntu. Manje manje ngangibona iduze kwakhe ingoba umfazi womuntu. Ngeke ngikwazi ukuhlala nginamathele kuyena. So bonke laba abakhathazekile ngicela behlisa umoya. Laba abakhathazeke ngempela ngicela behlisa umoya. Wena onomoya omubi khululeka. Umoya omubi into nje yayikhona kusekhona ushaka lapha phezulu. Into engeke iphele. Lapha kusasa sizoba ne-press conference sizonichazela ukuthi njengoba nje sisegoli sisebenze kanjani, inhlelo zensizwa nomthizo development foundation yaphambili zime kanjani. Njengoba sibizwa izolo ngajika eStanderton sengibuya ngiza la eKwaZulu ngajika eStanderton ngibizwa ngo9 ebusuku. Thuma ingameli uyangifuna. Kusasa ngizonitshela ukuthi sikhulume sathini nomongameli. Mina bengimele nina. Akukho futhi okunye engumelayo. Angithengeki, angisoze ngathengwa. Ngiyoze ngihambe la emhlabeni ngoba abantu abaningi ngithethe idlozi. Ngeke ngithethe idlozi abantu ngazi kahle ukuthi sengidayise ngomzabalazo. Into engeke izenzeke leyo. Angifiki nemali. Ngifuyile mina webakwethu. Angidinge imali. Ngiyabonga ingane zakwethu.